Inhlangano likaPapa. Uyazi kuti kuphi iRussia esifundazweni sase-Tver edolobheni elincane iTorzhok. Ibandla elikhulu elifle laphuma emhlabathini waseRussia. Umnyango wangena ebandleni ungaphansi kwezinga lomgwaqo, kudingeka uhlele phansi uye emnyango ungaphambili. Akesbeke ohlangothini. Iportico yesimanje enezinsika. Amawindi ephezulu lokukhala asezingeni lomhlabathi. Awabonakali kalula emuva kwezihlahla. Sibeka kusukela ohlangothini olupambene nomnyango. Lapho kukhona ialtare. Uhlangothi olungezansi lwewindi lulingana nomhlaba. Kungani, amaRussia ake. Isonto lepope edolobheni elincane lesifundazwe. Futhi bamngoma noma ingabe nkonzo ukobo yaphansi komhlaba.